Hayibo. Private number. Hello? Ya, unayo indoda? Yebo, ngikhuluma nobaba. Oh, dodi, ukhuluma noyihlo okuzalayo. Bengifuna ukubuza ubulapho wena lesi, ubhizi ney'ncwadi umbhizi nabafana. Kodwa sengabona ukuthi awubhizanga ney'ncwadi lapho ubhizi nabafana. Indaba yakho sasoyikhuluma uma ubuya, dodi. Hayibo, ubaba. Wayefuna i-private number vele. Wekhethiwe usondele la uzongivisa udoti wengane yakho. Yebo baba. Izwa la. Aphinde aringa futhi. Hello? Hello, unayo indoda? Cha, anginayo ngiphize ngey'ncwadi zami futhi ngiyafunda mina. Hawu baby, mina nje lona kanti wena uyini kumina? Kanti vele uyini? Oh, wena baby. Bengitshela ukuthi phela mina silinge siwubaba. Oh, uyena-ke ubaba wakho lo bengifuna ukuzwa uma ngakho lamasimba wenza lapha elesa. Uyawuzwa lo doti owuzalayo? Wenzayo lapha. Ubuye ngo-December ngizokukwebula ngenduku.